Nina Bagambombo Shomyama sesifikele neindaba zethu ehamba phambili ku1 KZN TV. Indlunkulu kaZulu ihlela kabusha. Udedelwe ngebhayili kwelokubulawa kowe-MK. Kanti izosuswa izisulu zokuguguleka komhlaba. Indaba ze1 KZN TV nifundela uphilana kaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka. Indlunkulu kaZulu uthi ukuzihlela kabusha kwayo kwakamuva uyisinyathelo sokubuyisa isithunzi ukwakha kubumbano nokugcina ke ifa gugu lamasiko kaZulu. Isho lokho ngesikhathi ke nesithangamisa bezindaba esigodleni seselo kwakhangela amankengana kaNongoma emva kokuqoka ngokusemthethweni kwenkosi yesizwe sakaButhelezi inkosi uNtuthuko Yezwe Zuzifa Buthelezi njengohlalo omkhandlu wesilo nomntwana kuThulani Zulu waseyibindini njengomkhulumeli osemthethweni wendlunkulu kaZulu nobukhosi bakwaZulu. Njengamanje singaphandle ke la eGarden Court Olunde enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal la khona indlunkulu kaZulu ihlangene khona la khona izodingida ke izindaba ezithile ezithinta indlunkulu ufaka phakathi nalezo nguquko esibonile izolo la khona isilizwe kaZulu ithini senza inguquko siqokela kabathile ke ezikhundleni kuze kwashaya ke isikhathi ukuba ke siye emoyeni singatholile ke ukuphawula kwendlunkulu ngomhlangano obukhona la ngaphakathi endlunkulu umhlangano kwesisho uqhubeka ezindabeni ze1 KZN TV kwinkosi enhle Mthembu Olundi. Inkantolo yamantshasa eScottburg idedele ngebhayili yenkulungwane yamarandi lo osolwa ngokubulala kuThula ke Khumalo owayishoshovu seqembu leMK phakathi kwe-subregion yaseMdoni. uKhumalo wabulawa esekhaya lakhe phambi kwabantwana bakhe kanye nonkosikazi wakhe ngenyanga edlule. Obemelelile iqembu kwi-subregion yaseMdoni uLungani Mbambo uthi baphoxeke kakhulu ngesinqumo senkantolo sokudedela umsolo. Amalungu eqembu leMK phatha bephume ngobuningi ukuzophikisa isicelo sebhayili salowo solwa ngokubulala uThula Khumalo owayeyishoshovu saleli qembu kwi-subregion yaseMdoni athaphoxekile ngesinqumo senkantolo. Kuzokhumbuleka ukuthi uKhumalo wabulawa phambi kwabantwana bakhe kanye nonkosikazi esekhaya lakhe eMalangeni. Umsolwa unikezwe ibhayili yenkulungwane eyodwa nje vo kanti obemelele liqembu ngesikhathi umsolwa ebingenela imantshi enkantolo yaseScottburg uthi badumele kakhulu ngesinqumo senkantolo. Sizokhumbula ke ukuthi njengoba sila eScottburg icala liqale lahlala eMzinto labese ke lilethwa la eScottburg magistrate la eselivesane ke icala lahlehla njengoba kade kwenziwa ibail application lana ke icala elikhipha khona umsolwa ngebail ka1000 so siphatheke kabi ngalendlela esingakwazi ukuthi sichaze ngoba siyakholelwa ukuthi umsolwa unecala futhi uyalazi lonke uhlelo lolu abalenzile lokuthi ushawe umfowethu ngesihluku esinje. Uthi angeke baphele amandla bazoqhubeka nokwethemba umthetho. Sizukuphela amandla sisazoqhubeka siuthembe umthetho noma njengamanje siubona ukuthi awenzanga kahle futhi asijabulile ngesinqumo abasithathile. Sisazoqhubeka sime necomrade lethu ukuthi sifisa ukuthi kube khona ubulungiswa ababoshwe abathintekayo kuleli cala. Siyakholelwa futhi ukuthi noma ngabe zobe ngaphandle ngokwebail kodwa leli cala kufunakala libophe leli cala kufunakala kube khona abazojeza ngalesenzo esimbi esingaka basenzile. Seveza ukuthi umthetho ubacekele phansi njengoba ededele lo msolwa wokuqala engakabakhipha abanye ngakho baphatheke kabi kakhulu. Umthetho usenzele phansi kakhulu ngoba kuyasitshela njengamanje ukuthi ngoba nomsolo bekade saboshiwe sasemunye yethu ama suspect masingakhuluma nje iqiniso abantu abafika egcekeni bashaya umfowethu uThula kwakwamadoda amabili lokho kukutshenayo ukuthi kushuthi njengamanje igebengu sesangaphandle futhi lokho kusinikezayo ukuthi kushuthi asiphephile umphakathi uwonke nje awuphephile kakhulukazi futhi nomndeni kamfowethu umbulazi awuphephile njengoba benza isihluku esingaka ngoba umfowethu umbulazi shawela ngezihlahleni washayelwa ekhaya egcekeni phambi kwezingane zakhe so siphatheke kabi kakhulu futhi siyabona ukuthi kushuthi asiphephile njengoba umsolwa futhi ebekwa ngaphandle ngebail ka1000 leli cala lihlehlela umhlazi ishiyagalolunye kwezokwethwasa enkantolo yaseMzinto. Lo mbiko benuwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisenkantolo eScottburg.
Umasipala kaNongoma eNyangathweni kaMthaniya uthi bazosuswa bonke abantu abakhe endaweni lapho imizi yabo icekeleke phansi ngenxa yokuguguleka komhlaba kumawadi amathathu kaNongoma eNyangathweni lesifundazwe. Imeyalo umasipala kaNongoma uClifford Ndabandaba ngesikhathi ehambeleke indawo ezithintekile uveze ukuthi bazobhalela eminyango kahulumeni ahlukahlukene ukuze kusizakalele emphakathi isuswe kulezi ndawo ngokukhulu ukusheshsha lokhu. Izakhamuzi ezikhahlamezekile ngesikhathi kuguguleka kumhlabathi ezindaweni ezahlukene kwaNongoma zithi ke zisabela ke impilo yazo njengoba ke sibhekene nesimo esingajwayelekile kulandela ukuthi ke lapho ezakhe khona umhlaba uqhayekile ngenxa ke imvula ushona phansi. Umonakalo ube mkhulu la isikhona ngoba kwaqala kwaba nesimo senkungu ekhasa phansi kuthe kusukela lapho kwase kuqhekekile igceke kwalokuqhubeka kuze kuba manje kumonakalo namkhulu ngoba kuyaqhubeka kuba nodonga kuyavuleka. Into esisabela ukuthi asazi ukuthi kuzokwenzakalani noma mhlambe kusangela ilanga izindlu zingene phansi. Lapha kosami ngonakalelwe lendlu le ngisanonyaka wodwa ngihleli kuyo ngibona nje manje ngenza ngize ngiphathwe nayisizi mangihamba bangithi ngemsebenzini akusebenzeki manje ngihamba ngidayisa ama-snacks ne-rebooster ngoba kunjena nje phakathi ubusuku bonke akazengila ngiyakhala nje mangibuka ngoba ngiyibona vele izongileka ngendlela kuyiyo. Lento iqale kancane nje kwangathi kuba yizimfe encane kwaya ngokuya kwaba nezifo endlini emva kwalokho ke kube ngokuya kuqhubeka kakhulu kuya kakhulu sadabukelwa izindlu ngoba sekuze kufika la usiphatha kabi kakhulu ngoba amandla ethu la esiwabona eshabalala sakhe asisebenzi sayipatanisela ma ukuthi amandla ethu siwabona ephephetheka kanje kubhlungu kakhulu. Ngesikhathi kuhlaliselele sesigamenge ngempela sonto kucekeleke phansi imizi engaphezulu kwama-20 kumawadi amane izindawo ezithintekile kwalindizwe ophalule kanye nasesikhaleni. Umkhandlu kaNongoma uthi ukungaphephi kwalomphakathi uzohlangana ke ukuze uqhamuke namasu njengemizamo yokuba ke basuswe kulezi ndawo esezonakele. Imizi ke gcina isithi kabezekile lemizi engaphansi kwala imizi ilungiselwa ku11 u8 njengamanje sihambelile sizoqhubeka nokuyihambela naleminye kuba sibonakala ukuthi umonakalo ungakanani but kodwa sikubonakala kakhulu la ukuthi ngeke besakwazi ukuhlala kule ndawo abahlala kuyona. Simisele ukuthi besohlala phansi nesole ngonyama okubaba unyawo okusihlalo wasosothu abiza induna ezakhelela imizi khona eseduze kakhulukazi induna ethintakala kwaMncwembe induna ethintakala ngapha koMazimakhulu koGospel induna ethintakala ngapha lokuzaneni koyiphethe umkazi ubaba uqwabe ngapha ngisazi ukuthi ubani ngapha umnduna khona kodwa lezi nduna ezakhelela iduze noma amandunakazi okhona la kodwa ukuthi ake sibonde ke siyithola enye indawo ngoba isimo sala uyayibona kwakuyindawo engafanele vele ukuthi ngakho abantu. Lo masipala uthi uzoxoxisana ke nomnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni ozokubusa ngibambisana nezindaba zomdabo kanye nozenhlala kahle kuze kutakuloke lemphakathi. Sithe thina ke njengomkhandlu waNongoma noma singenawo amandla anele ukuthi singakwazi ukudila nesimo kodwa sithe sizonxusa uMC wakwaCocta ubaba Reverend Thulasizwe angenelele naye njengokocta ikakhulukazi makuthintwa ngasohlangothini ka-disaster ngoba bona banebudget banomhlombe namahlombe abanzi angasilekelela ukuthini singalekelela kanjani lemindeni ukuthi sizakale ngedlule lapho ngiya MEC ubaba Duma uyena Human Settlement la kuhlaliswa kwabantu khona naye iphinde futhi ebe nendlela angenelela khona njengoba sizoba recalculator abantu sizobasusa abantu la sibasa kwezinye indawo kuyaphoqa ukuthi naye angenelele ukuthi lapho sizobe khona noma temporary structures noma yini abazokwakhela kuzona ukuze bekwazi ukuhlala ngoba bazobe bengenawo amandla akekho umuntu obeyihlelele lento. Sidlule futhi sicele noLuxano DSD naye asondelene phela njengoba social development bahlumezekile abantu balimele emqondweni. Umkhandlu kaNongoma usebenza kubusuku nemini uqhubeka ke nokuhambela ke indawo ezikhahlamezekile ukuze ke ubala umonakalo. Izindabeni ze1 KZN TV kubi inkosi Mthembu kwaNongoma. Basivaleke ethaqa kesikole abafundi besikole samabanga aphezulu indonda kusuka high esemangethe emandeni eNyangatsho KwaZulu-Natal bekhala ngokuhluleka komnyango wezemfundo ukubahlinzeka ngezindlu zangasese iphephile. Labafundi bathi balethelwa ezingomahamba nendlwana kodwa nazo ziyagcwala zinganakwa nokugcina kubafakela ke izifo ezahlukene. Usuku lwesibili namuhla abafundi besikole samabanga aphezulu indonda kusuka high emangethe emandeni bebhikisha bethi ke abazoqhubeka nokufunda uma ke inkinga yezindlu zangasese ingalungiswa. Labafundi baveza ukuthi ke kwabhidliswa izindlu zangasese ezindala zemgodi kwathiwa ukuzwakhulwa ezintsha. Le project eyaqala ngonyaka wedlule kodwa ke namanje ayiphelile. Ukukhalisa kakhulu abafundi
ukuthi lezindlu ezingomahamba nendlwana ziyagcwala futhi ke ahlanzekile nosokubafakeleke izifo ikakhulukazi abafundi besifazane. Isikhala ngama-toilet angalungisiwe afile kahle kwafika suwela ngonyaka odlule istrike kade sikhona ngonyaka odlule kwathiwa solungiselwa ama-toilet aqalwa angaqedwa suwela ngicabanga ukuthi kwango-April kwalethwa ama-mobile nawo akhona futhi nawo ama-toilet lawo ama-mobile awaclean kwawona besikhala ngama-toilet okunye nje kuningi nje futhi ngicabanga ukuthi singabafundi ngoba sokhempa nje thina so-matric asikwazi ukusebenzisa la ma-toilet ama-mobile futhi kwawona wasekho siwathathile kaphoqa ukuthi sitha ngawo ama-mobile because awekho right bese siyachama chamela ngaphandle amantombazana ngazi wona kodwa nawo ngicabanga ukuthi asithela ngale chama because awekho ama-toilet asesimeni esikoleni. Kwakade kuthiwa kuzolungiswa ama-toilet yafika inkontraka kuthiwa izolungisa ama-toilet yafika dilizwa lamadala besinawo sikuthiwa so provide ngama-mobile toilets afika ama-mobile toilets mase fikile kwawona awasekho esimeni esiright ukuthi angasetshenziswa yithina wethina su-matric ngoba kade ikole ivaliwe ithina besibona ukungcola wese sithole infection most amantombazane so bephoqela ukuthi masiphisi yokuchama sambe semva kwamaclass thina sibuye singene naseyikhathini izinto ekanjalo so is affect kakhulu indaba ama toilets so nathi esikwenzayo senzela ukuthi uhulumeni asizwe hayi ngoba khona umuntu esilwa naye. uZuma ungomunye wabeqashwe inkontilaki uYengo Trading Enterprise ukuba kubenza umsebenzi wokwakha lezindlu zangasese uthi ke naye bakhala ngomsebenzi akuthiwa ke umile namanje abangatshela ukuthi umiselweni kwathiwa ke kushoda izinto zokwakha kodwa kuze kube manje akaze kubuye nozinto noma zithenga izinto zokuqhubeka nalomsebenzi uthi ke namanje abazi ukuthi ke inkontilaki isaqhubeka nomsebenzi noma cha. Ngomunye wabasebenzi abasebenza ku project yama toilet okay rathi ke sime thina ngoNovember satshona ukuthi imaterial ishuthi saphelile kusalinda ukuthi kutholakala imali bese kukwazeka ukuthi kuthengwe imaterial okay sikhuluma kanjalo nje asiholile even nathi since siqede ukulukuza sime ngoNovember kulento lena ukusebenza yabo kwathi njengoba simisiwe ukuthi hayi asilukhuza asikwazi ukuthi bazokwazi ukuthi sifakele imali yethu ngoDecember ke sawulinda uDecember sangayithola imali yethu January kwathi soyithola imali yethu uma sikhuluma no-site manager simbuza ukuthi yindaba kwenzakalani umu-site manager ukhuluma nathi uyasitshela ukuthi no okwamanje usekhona inkinga zezimali yabalonto orathi ke into yenzekile ke enyeke ukuthi kusuke icontainer laphana bekade kuyi office sabuza futhi sathi yindaba kwenzakalani sekuhamba nane container ngoba sitshena lutho nathi even nomphathi ophethe iproject le akatsheni lutho umuntu okhuluma nathi kuphela usite manager kuphela yabo manje sinathi sibe confused ukuthi kungani kanti singatshena information egcwele ukuthi why sime why abantu bangayitholi singayitholi thina njengabasebenzi imali zethu asinandaba ke ukuthi ke asitholi imali zethu okubhlungu kakhulu izingane kunakho konke izingane eswela ama toilet esingazi zizotholetha kephi. Imizamo yokuthola umnyango wezemfundo ayibanga ke impumelelo kwaze kwabudaba selifake emoyeni. Lesike izindaba zo1 KZN TV ngingusamgeliswe Ngqulunga ngisemangethe eMandeni. Ake sithi ishelele itolo nenabeselo siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo ke izona ezihamba phambili namuhla. Indlunkulu kaZulu ihlela kabusha. Udedelwe ngebhayili kwelokubulawa koweMK. Kanti izosuswa izisulu zokuguguleka komhlaba. Uphiko lula nobugebengu emphakathini okusebenzisana nesiteshi samaphoyisa iPlace Sileya eMgungundlovu kwaZulu Natal luthi ngamampungu ukuthi umsolo yedwa ecaleni lokudlwengula kubulawa kuphinde kushiswa esifazane endaweni yakwaGanaganda eSweetwater eMgungundlovu uyilungu layo. Lokhu kuveze ngohlalo loluphiko uSifiso Mavundla ochazile ukuthi sebelwenzile uphenyo labo bathola ukuthi akavele emabhukwini abo. uMavundla uthi ngenzeka ukubuya ivolontiya nje lomphakathi kulweni nobugebengu wabe sexwayisa ngokwenza kubi kusetshenziswa uphiko lokuvikela. Uphiko lokuvikela lomphakathi luveze ukuthi alimazi umsolwa kubikwa ukuthi uyilunga layo. Lo msolwa ungomunye wabalisa babili abasolwa ecaleni lokudlwengula
kubulawa bese kuyashiswa uNcamisile Mhlongo esiyithothasi eMgungundlovu. Umuntu osihlalo walapho uSimon Sokhela which is owalontshwa iBlessed Slayer Police Station esinamagama abo sinohlaka lwabo la ukuthi nebangaki abasebenza ngaphansi kwale ndawo but akubavimbi abantu usihlalo masebekhethiwe lelo committee maselikhethiwe ukuthi lihambele ama VD selikhethela abantu balo ngoba indawo ivulelekile ukuthi bazikhethela abantu balo according to umfowethu lo okukhulunywa ngayo kweyami irecord asinayo kodwa mhlambe ngenzeka kumphakathi wayihlanganisela wayekhetha so khumbula ukuthi into yeCPF wonke umuntu wase South Africa kubalekile ukuthi abe member yeCPF but abantu abangasebenzisiki ukucasha nobugebengu azenza umuntu iCPF enkulu kanti vese ufuna ukufihla amahlazo wakhe kodwa kwi list esinayo noma kwamabhuku ethu esinayo asinalo igama lakhe la sinaso structure and sengisibhekile ngaconsulta nosihlalo wakhona uSimon Sokhela washo wathi ayichanga ubengakaza yena amlonje uMavundla uthi bayawamkela umphakathi kubuzibandekanye nokulwa nobugebengu kepha awenze ngendlela ubugebengu bukhona bukhulu futhi endaweni yaseSidotha asikwazi abantu masebehlanganisile but masebehlanganisile abantu sike sithi asambeke sobanike workshop sibanike ama induction ukuthi bazi ukuthi iCPF noma iCommunity Policing Forum isebenza kanjani because asizithathele kokuqala umthetho angisayiphathike ubugebengu once wangela kulama structure uyabuya uze ngaphathi uzothatha iminwe ukuthi awukaze mhlawumbe uzibandakanye komunye ubugebengu isona yona process elandelwayo nje la bese amagama akho siwathatha siwafaka kwi-file noma kwi-system engaphansi kwe-office lami ukuze sizazi imembe sisebenza nazo njalo ngomsombuluko ekuphela kwenyanga siba nemhlangano esibizayo la siziletha khona inkinga namaphoyisa esho khona inkinga bese sibambisana sisebenzisana kuleyo into isiteshi samaphoyisa eBlessed Slayer ike yahamba phambili ngamacala ahlukene izwe lonke kepha manje ubika ukuthi selehlile izinga lobugebengu lase Blessed Slayer asiqale sishayele amaphoyisa aseBlessed Slayer izandla kade kuphuma ama award ngokwe district siphuma number 1 kwisiteshi esenza kahle sangena kwi province saphuma number 1 sangena ku national saphuma number 2 okutshengisayo ukuthi ukhona ushintsho olenzekayo noma izinga lobugebengu impela amaphoyisa ayasebenza ngokubambisana nezinhlaka lezi ama structures ama CPF nama security so behle kakhulu but ke ngeke futhi sikubalekela ukuthi ukuba khona kwemeda noma ukushona komuntu oyedwa into enkulu kuthina futhi esilandela kakhulu ukuthi obani ababoshiwe but ngisho kwamanje ukuthi isimo kade sikusona ekuqaleni asisafani nesimo esikusona njengamanje izinga lehla kakhulu amaphoyisa asebenza ngokubambisana uma unamanje usathi iBlessed Slayer awuyiboni ukuthi ayisho ukuthi sekukhona inkinga wena uqobo osuku usunayo abasolwa kuleli icala bazobuya enkantolo ngomsombuluko ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dubing semgungundlovu Umthandazo ophinda bengumelapho wendabuko waseNdlangube enyakatho nelekaMthani usibonelo Nxele uthi usola umkhubenzi wabantu emanzini njengembangela yokwanda kwegameko zokuminza kwabantu emfuleni uMhlathuze uNxele usho lokho ekhuluma neziko lezindaba kulandela ukuthi kusanda ke kutholakala isidumbu sosilisa kuona ke lo mfula kanti kuze kube yimanje intombazana iyamuka ke nalo mfula emasontweni edlule ayikatholakali namanje Ukwanda kwesigameko zabantu abaminzayo emfuleni uMhlathuze nakweminye sekudonseka amehla melapho endabuko umkhulu Nxele novesi ukuthi ezinye zezinto eziyimbangela ukuthi abantu abasayihlonipha imvelo benza yonke imigilingwane emanzini nokugcina kubangela ke imvelo ukuba ibe nolaka. Indawo umfula njengomelapho endabuko indawo yenhlambuluko indawo enobungcwele umfula umuza kuwona uzokhuleka kuwona usuke uzohlambuluka ngobungcwele ngoba indawo enesibusiso kodwa namhlanje la sekuyabonakala ukuthi usathane usemingenhla kuyenzeka ke ukuthi ezinye igameko ezifunzelezi zenziwe ukona kwethu bantu uthola ukuthi lapha emfuleni umuzo letha abantu ufika ubafake phakathi ubagcabe mhlasimpe uphethe inkukhu uphethe imbuzi usebenzisa igazi pheko umfula ke sidalo awukufuni lokho sikhuluma nje kusasa ngolesihlanu umndeni wakaXule Ndlangube uzobufihla indodana yabo umfana futhi Shombe omenzeke kulomfula ngolwesibili ezama ukuhlenga ingane bisithathwe amanzi ngenhlanhla yona yasinda ngokuthi kayikhiphele ngaphandle ngeshwa yena wangena esizibeni ngenxa yamanzi ayenamandla asehamba naye wahambe washe emfuleni wasese kungena komncane kemanzini wase kesembona kesikwilisa lomncane kemanzini
wangena ke phakathi wamba badonseka baya ngangase sizibeni esikhulu wamkhipha lo kwadonseka yena ke silahlekelwe nje bekumfana kobengenankinga nje eyithumekela kenza konke umntwana. UNxele ubesenxusa bonke abazibiza ngabelaphi bendabuko ukuba baqikelele ukuthi ke bahlonipha imvelo futhi ke nabelaphi imbumbulu bayeke ukwenza izinto eziwumkhuba egameni lokwelapha. Sekukhona abelaphi bendabuko okungekibo abelaphi bendabuko kodwa omunye oyihambele nje lapha nalapha wahlanganisa lapha nalapha kwahlanganiseka kunjalo nje kwahlanganiseka waseyithatha into ayihlanganisile wasetshela ukuthi hayi kunendlu yakhe yayo azoyigcina yona emfuleni bese ihlala ke uma itshelile ukuthi wena indlu yakho yilomfula uzohlala la uzodlala ekulomfula ilezi gameko ke eyizokwenzeka ukuba umelaphi wendabuko akikho lokho esikubona njengamanje umelaphi wendabuko uyazi ukuthi awuvele njena uzogcaba abantu emfuleni awuvele uzothatha imbuzi uze nayo emfuleni uyinqumele emfuleni iyenza umsebenzi ukuba umelaphi wendabuko uweyeke sathi uyadeleleka ukuthi awu kusewumelaphi njalo imvelo ayingcoliswa. Istabeni ze1KZN TV ngingusamukeliso Nqulunga Kisendla Ngubo. Umasipala waseNewcastle enhlaneni kaMthani uhambisana nabezokuphepha komgwaqo namaphoyisa benze ke sivimba umgwaqo ngenhloso yokuqinisekisa ezokuphepha kanye nokuthi izimoto ezisemgwaqeni zisesimene esifanele yini. Lokhu bakwenze njengoba sekusondela isikhathi sephasi kwakuyisona ke sivame ukudala isiphithiphithi emgwaqeni. Umqondisi wezokuphepha komphakathi kumasipala eNewcastle uthi lolu hlelo lungelokuxwayisa abashayeli njengoba sekusondela izinsuku zephasika. Uhlelo lanamhlanje la kamasipala waseNewcastle besizokwenza i-road awareness campaign more especially for ama-Easter holidays. Sizoqwashisa abantu ke la ukuthi bayiphathe kanjani abashayeli beimoto abahamba ngeenyawo. Sizogcizelela ke nakuma stakeholders ethu abalekile ayasilekelele during isikhathi lesi sama-Easter ukuthi baqinisekise ukuthi they do comply and enforce ama-bylaws esinawo la eNewcastle. So yiloko nje okusibeka la namhlanje. Kanti ibamba lika station commander waseNewcastle uthi abantu kufanele bekulindele ukusabalala kwamaphoyisa eNewcastle njengoba kuyisikhathi samaphasika. People can expect high visibility. We got additional students that were placed in our district. So yeah, they can expect. And then we will be continuing with our Operation Chanela, that's Thursday to Sunday, with real intensive high-density operations. And all this will be amalgamated and together with our other law enforcement agencies, the CPF, security companies, we are all on board. We have commitment. And our focus will be really on trying to keep Amachuba a safe place where people can visit and pray if they have to pray. We'll have a lot of religious gatherings. But again, it will be focused on, will continue to be on proliferation of firearms, illegal drugs, drinking in public, drunk and drive. Umeya wesifunda Majuba uThembelihle Mthembu uthi bazoqinisekisa ukuba imigomo eyabekelwa abantu baseNewcastle ayephulwa. Besixwayisa abashayeli ukuthi ngesikhathi sama-Easter bayiphathe kahle bengashayeli bephuzile futhi mabezohamba ama-distance becheck imoto zabo ukuthi isesimeni. Sithanda nokuxwayisa ama-pedestrian njengoba kuzoba ne-influx siyazi abantu bazobuya bebuyele emakhaya ukuthi la eNewcastle asinama-bylaws esawaphasisa njengomasipala. Watholakala uphuze emgwaqweni uyaboshwa, watholakala uchama emgwaqweni uyaboshwa. So kubalulekile ukuthi abantu bakithi bayiphathe kahle ngesikhathi sama-holiday ngoba azogcwala impela amajele egcwele abantu ama-pedestrian uma engayiphathi kahle futhi ephuze emgwaqweni enza into ey'wrong emgwaqweni. Khona manjalo ilunga likaSantaco Mahlambe Mnumzane unxusa ukuba abashayeli benciphise ukunaka omakhalekhukhwini uma beshayela. Siphathe kahle umgwaqo nasi sifo esikhulu cellphone isifo esikhulu esesiphethe inkinga emgwaqweni yethu mathexini moto encane i-truck cellphone. Besicela impela ukuthi ama-cellphone sengazuthi umphakathi wakethu unganciphisa ukuthi ushayele ukhuluma nge-cellphone. Kube kuthobeka dladla izindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle.
Ake siphinde sithi ishelele eTolweni nebeselo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Indlunkulu kaZulu ihlela kabusha. Udedelwe ngebhayili kwelokubulawa koMK. Kanti izosuswa izisulu zokuguguleka komhlaba. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kulele ku-19.41 kuyidola laseMelika libe ngu-24.99 kupondo waseBrithani libe ngu-21.39 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime ku$3,112.57 ounce, kuthi intengo ngolo ngahluziwe yona ibe ngu-$65.48 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Sibhekwe ngabomvu isinqumo esizothathwa yibhodi labaphathi bamaqembu angaphansi kwe-Premier Soccer League mayelana nekusasa leqembu laKwaZulu-Natal Royal AM. Ngesonto ledlule isigungu esiphezulu se-PSL isikhiphe isiphakamiso sokuthi leli qembu lixoshwe kwiligi. Sisekelele lesi sinqumo ngokuthi leli qembu lehlulekile ukufeza izibopho zalo kwiligi, lafaka imininingwane ethile ngelona iqiniso ngesikhathi ke lifaka isicelo sokwevuselela kobulungu ngaphambi kokuqala kwesizini. Laphinde futhi ladlulisa kamasheya ngendlela ephambene nomthethosisekelo we-NSL. Ibhodi labaphathi qembu ePSL ehlanganisa abamele wonke amaqembu angama-32 ayingxenye yebhola elikhokhelwayo kuleli ulindele ukuthi ke livote ukuze ke kucace ukuthi Royal AM iyachithwa yini noma iyaqhubeka nokuba yingxenye yeligi. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amagumgedlela kwamzimba umntwana nethimba lonke leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.